Igqubu ungamfuni umzonde ngoba kukaphuma igama ukuthi uNkulunkulu uthatha uma wakho lo mdingayo. Angazi noma sakhona yini. So ukufa komuntu ziningi izinto ezinomthelela ukuthi umuntu waye abanye abantu baphila isikhathi eside, abanye abantu baphila isikhathi esifishane. Kunomthelela ukuthi waye ezinye ingane zife esiswini. Yabona le abamona selento le nalesi sinu ngayichaza kusekulula manje. Hawu uNkulunkulu umama uthi uNkulunkulu beyidinga lengane hawu ingane sesiswini seyidlula uyayidinga uvumelele umuntu ukuthi akhule lazo lenjabulo yokuthi akhule bese uNkulunkulu umvumelele ukuthi ezobuhlungu ukuthi azokushona kwalengane. It doesn't make sense. uNkulunkulu akho this is the reason why abantu bangamfuni kaNkulunkulu loyo ngoba uNkulunkulu azange simchaze kahle simveze eyisilwane. Yina abantu bangamfuni uNkulunkulu ngoba babona imvelo kaNkulunkulu siveze the nature of God as a monster. Efuna ukuthi abantu ubuhlungu bidade uNkulunkulu ibhlungu so abantu bakhuluma kanjalo is because there is no knowledge. Jesus, hallelujah. Yabona nabantu ekuthaba abazi uNkulunkulu nabanalwazi uNkulunkulu ethathile uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthatha ubone ngiyazonda ukushona engcwabeni ngiyakuzonda abathuneni kwesemathuneni ngoba lapho kumele ukhulume into engekho wazi ayikho le picture njengamanje ayikho le picture njengamanje. Amen bazalwane. Amen. So ngizama ukusiza ukuthi cha. Amen. Siphinde sithi last one. Last one. Sisizane for last one. Amen. La yo fighting ngeke. Hey, mama ngikhulekile. Okay, last one. Amen. Asho ngathi ngicela sigade. Ngcono mhlawumbe masizokwenza ngokuqonda. Amen. Yeah, mhlawumbe size. uNkulunkulu akasifundi okay. Nomama. Asifuna uNkulunkulu status. Namademoni asifunda status. Ngoba uNkulunkulu umoya yebody status. Sino Satan yebody status. Okay? Siyabalance ngithi. Right. So, ibalance. Ngoba uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu umoya omihle, uyabona istatus nemoya omnyama futhi ayibona. Noma ungasifihla ungasihide usihide kithi abantu hayi imoya. Okay? So, ngicela sibe careful. Ngiyazi siyakhumbula nje ukuthi mawakho ke washona ke sasemncane noma usumdala. Obviously sonke sikubeka ngathi sonke ngabe siyafisa ukuthi oma wethu baphile inguna phakade. Angithi siyafisa akukho la sikathi makushona umuntu khona kuke kujatshulwe nje sithi hawu bephilile 98 siyayi bese right naye hawu finally akekho shonjalo. Akekho shonjalo. Yabo ngakuza kathi sifuna umuntu aphile azafike phi. Right, okay. Angithi umakho okay. Now lesifundisa samadlozi ama-familiar spirit into eyodwa leyo. Amen. Mangabe uzobhala ku-status ukuthi happy heavenly birthday mom. Aphinde happy heavenly birthday mom. Right. Usuwenza izinto ezimbalwa lapho without realizing it. Number one, assume ukuthi uma wakho sezulwini. Number one. Hawu open for session. Angazi. But wena isiqiniseko mina ngithi nxa ukuthi awazi. Mina ngithi usafe ukuthi awazi. You safe. Mangabe angisi usafe. Awazi ngoba awazi ukuthi uma ukwehlulele wayapi. I think yabo umuntu happy heavenly. Okay, ngiyazi sonke safisa ihlobo zethu ukuthi bekhona ezulwini, sonke safisa sifuna ukuthanda abathandiweyo bethu ukuthi babhubhe, but asiyazi angeke ube kanjani. Asikwazi bakhethela abantu even nalabo esibathandayo. Nezitha zethu angithi ubona ngomuntu ukuthi umathi kwisitha sakhe go to hell. Ukuthi yabo izitha zakhe ufuna ziye? Yabo. Happy heavenly birthday mom. Isihlobo sakhe uthandiweyo isitha go to hell. Yabo. Ukuthi kubika ngathi manje akuyingathi. So ungasheshe umfake ezulwini umuntu noma kuthi uyamthanda ngoba awazi ukuthi uhlolele wayaphi. First mistake number one. Okay, happy heavenly birthday mom. Elinye iphutho lenzile lapho ngaphandle kwalo heaven yabo ukuthi ngabona ubhala ukuthi I miss my mom, I wish you were here. Ukungcono lokho. Ngisho ukuthi ngabhala lutho. I'm just ngizama ukuthi nezokuhlakanipha ukuze imoya ingashayi ngenxa yokungazi kwethu. Number 2, into yenzayo lapho you are signaling imimoya. Yeah. Okay?
Now kunjona uthi ngama magama utshela imoya ukuthi angikhumbule mama. Now there's nothing wrong with that. Mangabe uyazi ukuthi ngase kwenzakaleni. Ngoba uzobhala ukuthi happy heavenly birthday mama. Bese ngalobo busuku lobo imimoya kumnyama imbathi kusuka mama ifike kuephushini. Imba imoya kumnyama imoya sibiza ngedlozi yini idlozi imoya usathane abela umuntu imndeni amadolobha njalo njalo. Amen. Umoya usathane abela abantu. Amen. Ingelo sokunyaka basically mangabeka kanjalo. So if ubhale kanjalo ku status bese ke kuyafika lento lo moya angena ke umoya uyafika kuwe ngento sibiza ngephupho noma umbono ke ukhulume nawe ubambe uhake ukunikeza ukudla whatever kuzokwenzeka anti uzothi hawu usibiya uthe umama usesihogweni noma usakekho ezulwini noma usezulwini usibiya uthe usezulwini mama ufikile wazombona sothi wena uthi mama wakho uNkulunkulu ezima wakhe pass out ezulwini wathi azobona ukuthi azobona wena vakashile wena bese uyabuyela ezulwini lento isho njalo noma esesihogweni asesesihogweni uphumile esihogweni wathola ipass out exchange ebhubhi exchange sathana break tell break kufanele vakashile ndodakazi yami nomfana wami ngiyabuya lento sokuyisho njalo ukuthi thatha ngikhulumisa lesingane step 16 lento sokuyisho futhi why kwenzeka abantu abamnyama kuphela ngazi ukuthi why only happen to sonke sikudla kufanayo sinegazi elifanayo sonke siyaphefumula umoya ofanayo kodwa mase kufika ekufeni into ziyahluka abantu abamnyama kuphela abakwazi ukuthola ama visitation rights. Yeah. Problem already if kwenzeka ku receive one iwazi ukuthi maka lokho khona into langwayenzeka kuhlanga oluthize there's a problem already. There's a problem with manipulation namanga nabantu lwazi abantu abanganabo because what happens to one should be happening to all because siyafana ayisiyafana ngoba ibala lasho lutho ayikho ikonaba ngebala ayikho ikonaba yabantu these are the less mama try ukuza abantu bangakuthola ngabe sebengithuke fast abantu sebangithukile but uyabheda ngoba ngiveza ubulula bento ukuthi why wenza abantu amnyama sithi ukudla kufana nendlini sonke siya toilet sonke siyafana sonke siyafana thona izinto ezifanayo but mase kufika ngale you see the issue now angivali ngiyakusiza kodwa so uma kwenzeka ke selifika umama umoya ombathi ubusuka mama umoya ombathi ubusuka baba wazi ukuthi akubona umama loyo imoya bomnyama embathi ubuso buka mama ngoba umama uyamkhumbula futhi ubhalile ku status ukuthi uyamkhumbula wabanikeza signal wayinikeza imoya signal athi awunandi ithuba lokuthi sifike kuye ngalomuntu amkhumbulayo amthandayo simenzise lento esifuna yenze ngoba phela manje lokho abakucelayo phela ufuna ukujabulisa uma wakho ulambile hawu after 3 months ulambile mama udlanile lo 3 bangazi manje ngingabuza lo 3 months every day namhlanje kudla every day phesha kwethu usudla every 3 months twice a year right mama ezulwini ukudla uNkulunkulu ngicela ukudla ngabuza ezulwini ngabuza athi happy heavenly birthday ezulwini kukhona ukudla trust me akuswele ezulwini ukudla kukhona awukuswele ezulwini amen awukuswela ukubona ezulwini trust me amen angeke futhi mabathi yagodola ngizothi ngaba sakufaka nengubo lengubo ngizothi sakahambisana nengubo kodwa kanjani manje so ngizama ukusho ukuthi isitha lolu suku you need to be careful ingangithi lolu suku chaza into eningi depending ukuthi ukhule kanjani khulisa ubani unaliphi ulwazi ukholwayo lolu suku chaza into eningi you need this is where it gets tricky manje after lolu suku khona abantu bazobe besebenzela izinto ezithize umama ungivakashela ufike kimi ngephupho mama ufika ngithatha wanyesa kubukupha ngenza into kanti umuntu ebengazi ukuthi imoya ibimenza isivumelano ngobuso bomuntu abamthandayo amen and ke ukuthi ubungazi akwenzi mehluko isivumelano simile you need to be careful amen so sibantwana abaningi bayashayeka ngalolu suku even Father's Day we need to be very careful masamane amen lolu suku siligubhe ngokuqonda amen mina ngazi I think ngaphupha umuntu ongasekho ngazi
Because it just has never happened because I think usathana ngasho ukuthi usathana kayimoshi energy usathana.